umhlaba wazama amazulu abikelana izulu laduma lona izikanye zizamila wesabeka Nkosi yamakhosi, ngingumfundisi uMvubu wasePinetown. Ngiyabonga Nkosi ukuthola leli thuba lokuthi ngisukume ngiyaqala ba ngifakaze ngongalo zinde inkosi esayibona kuleli pulpit lakho ngothayela lilapha linamapholi akhiwe ngezibonda lapendwa lamhlophe laseliba noblue. Nkosi yasezulwini ufishane ngikusukumelayo. Ngikhumbula Nkosi isikhathi esabanzima kuleli bandla ngamhla kumhlangano wokuqala wawuphezu kwentaba eNhlangakazi, lapho khona amagazi abazali bethu asala khona, nomama bethu lapho basala khona. Yakhumbula Nkosi amakhosazana ephunyelwa ngomlilo kushiya indlu yawo phezu kwentaba engcwele, ngoba sele thina sikhona izulu lingelakho shembo ingcwele, noma bebone kangakanani emhlabeni, kodwa Nkosi bathethelele ngoba bakulwela kuba bangene ezulwini lakho. Sibone inkosi eyisimangaliso enomusa ehlekayo ngendlela eyisimangaliso. Ekhuthele ngendlela eyisimangaliso. Bakhuluma ke ngendaba obaba yanazi lezi imfijoli eyishawayo upiano likhala lapha lalishawa uprofessor uKene Mthethwa wawutisha wami eNatali University sabizwa kanjalo. Inkosi inyanga yezulu yamlanda esikoleni ukuthi izomshayela lolu piano. Yayithi ke malishaya bathi awobaba abadala noma bethu bathi asiyazi lento. Ilmise isho ikhuze iphinde ibhidise njengothisha. Izikhonzi ezinhle zenkosi mangithi kwakuyinkosi eyinomsa zokhuluma indaba mhlawumbe beyinye yayo, kodwa futhi ngaphezulu komsa inesibindi. Ngiyakhumbula futhi ngangikhona iqala ukuya kabheka bezaku ubheka bezakuqala. Uma siphuma lapha ebuhleni bamaNazaretha
kubheka bezayo ithi ke inkosi inyanga yezulu ngizawungena namhlanje ephakameni. Zase ziviva lezangale ephakameni zathi zoke sibonzo ngena yini. Sehla lapha wonke umuntu wayithi ufuna ukubona yini ezokwenzeka. Yathi mayehla imoto yayo ibheke ezantsi bayitshela ukuthi izodlula ibisiyangena esangweni elikhulu. Wangabe sangena esangweni elikhulu. Wayesejika wayesengena la ngapha esandleni lakithi wayesengena esandleni sakithi. Uma ingena esangweni noma esandleni sakithi ngapha kwakunensizwa zayiviva kakhulu insizwa njengoba ubaba umfundisi Gcwense eqeda kusho. Insizwa yayifake isibhingi ngiyakhumbula sasifushane isibophe ngebhandi sikamfunile la eswini. Yayiphethe isikhwili. Iphambi kwenkosi ihamba ngaphambi kwenkosi phambi kwemoto inkosi. Yagiya insizwa esiyishama Ford yarola phambi kwenkosi yarola phambi kwenkosi. Yayisehlisa ibindi kancane inkosi. Yayiseqhoba umshumayeli wayeseduze wayeza kuyo. Yayisiyamoto wayesithi wenzani lo waya? Wangazi umshumayeli uzophendula thini ngoba ubuka enamile ejabule kakhulu. Ithi inkosi kusawugiya kwaleli bandla lokho. Lo uzohlubuka. Akuphilanga sikhathi semadlule eDalton sayidlula lensizwa seyihleli seyiqhubula ikahle. Zikhonzi ezinhla zenkosi ngithi kwabe inkosi ayinomusa ngelinye ilanga oma bambe Shumayela uLesine bahlangana nenkosikazi emanzi Mtoti eyalapha kaMakhutha kwaThekwane isitophi nasi isikolo umkhumbi. Hawu makhosikazi ebusheni bami noma ebuncaneni bami angizange benenhlanhla ukuthi uNkulunkulu angibusise ngabantwana. Ushembe khona nakangisiza ngako. Sethi ke lamakhosikazi anoNkulunkulu azi ukuthi anendaba enkulu elapha ebuhleni. Ayisesisoye emhlanganweni masibanibani ungahamba nathi uyobika usizi lakho enkosini inyanga yezulu. Ngiyakhumbula lo nkosikazi emenya oma bami sifika lapha ekhaya. Masifika lapha ekhaya sekunikelwa kwakujwayeleke ukuthi kube khona ulayini ababili. Kube khona ulayini ngapha kube khona ulayini inkosi bisihamba phakathi nolayini. Wayesenqamula phakathi nolayini. Wabanikeza abantu masefika kulo nkosikazi wasefaka umnikelo wakhe wayese ethi baba ngizocela ukuba ungiphe umntwana. Yayisimubheka inkosi inyanga yezulu. Yayisimbuza ukuthi uneminyaka emingaki. Wayesethi lo mama ngina 60 years. 60. Yahleka inkosi yazabambelela eDandi. Hleka lo mama. Yamhleka lo mama. Ithi isuke yasimshiya isihamba eqhubeka. Yanikelisa yajika lapha yabuya eza kuyena yathi utheni inkosikazi? Uthi lo mama baba ngithe ngicela ungiphe umntwana nami. Yaphinde inkosi yamukha ngensini. Wajabha lo mama kakhulu. Yayisethi inkosi hawu ilanga selishonile.
itshela lo mama, hawu ilanga selishonile. Sengibuza koma wami ke ukuthi uyayichaza ukuthini baba mayithila ngalishonile. Bathi koma hayi engasayina sebushini ngoba wayesekhulile. Ithi ke inkosi kuye emva kumhleka nokwenza konke lokhu ijoke kuye. Ithi ngizokupha umntwana oyedwa kuphela. Inkosi kubusise. Wayesehamba. Wahamba lo mama ithemba lingekho. Ngoba ebone inkosi ngendlela enze ngayo kuye. Kodwa lamakhosikazi evangeli ayiduduza lenkosikazi ukuthi okushoshe bakuguquki kusuke kuyiko. Kuzokwenzeka. Wayesehlala ke lo mama ekhaya sibebuyile lapha emhlanganweni sewuphela umhlanga July. Kwaphela isikhathi kuthengela ngalimbe wayesefika ekhaya kithi. Lo nkosikazi. Uma ifika ezobonana nomama uthi umama uzothi kumama bengaphilile kakhulu. Ngingazizwa kahle. Ngase ngithi ake ngihambe ngiyobona udokotela. Thikele nkosikazi ngihambile ngawubona udokotela ithi lo daba ngizokutshela lona ngicela ungalitshela umuntu. Alube imfihlo yakho. Ngoba nami liyimfihlo yami akaze ngitshele umuntu. Hayi umama wayesefuna ukwazi kakhulu ke manje ukuthi kanti yini le imfihlo kangaka. Uthi mangifika udokotela ngihlola, ngibheka ngihlola. Njoba tingaphilile. Ungitshela ukuthi inyanga yintathu ngikhulelwe. Ngikhuluma indaba yalo nkulunkulu esesikhumbuzweni sakhe sibuthene kuye. Kwase kuphela isikhathi ke sifanele kwafika isikhathi sokuthi ayobeletha lo mama uhamba obeletha lapha Prince Mshiyeni esibhedlela Mlazi. Uma ebeletha wafika wathola umntwana womfana ibongwe inkosi enkulu yasePhakameni. Kwaba munye kuphela yiloko nami ngithi kulesikhumbuzo senkosi enkulu angilobe nami lami igama kuso ngemsebenzi emihle yenyanga yezulu ayenzela thina sibonge enyangeni yezulu kusikhulisa sizifike kulesi sigaba esikuso yiyo ebincaneni bethu isivikela miningi kakhulu imisebenzi engakhuluma ngayo ngenxa yesikhathi inkosi ebusise enikuzweneyo.